esilweni hayi ngobuhlobo kuphela kodwa ngokukhonza. Asibuke Mthandaze la khona ezinye izigameko eziseyibongweni sayo ngomhlambe kuningi obekade kwenzeke bese ni njengeinyosi nikwazi ukuthi leso sigameko kube yisona esizibongo zazo ezinye zazo ngesithinto ukuthi ulotsholwe ngehema emdletsheni mhlambe ukuveza kancane ngelinye ilanga sinawe emdletsheni wakuveza lokho ukuthi ingonyama yayisemdletsheni ngelinye ilanga kwenzeka isimo esinjengaleso ngathi uchaza kancane. Usho ukuthi ufuna nje ukuba uhlekise kodwa ke hayi umlando awuhlekisi. Isilo kwakungasi isikhathi lesi somntana enkosi kuzelwe yona lensizwa namhlanje na esiyisilo samabandla ihlezi ke lapha ya emzini wakwasibiya owawulapha uthiwa kwaTepa emuva kokudlula emhlabeni kweduna layo inkosi uMkhayibhi kwase kubamba ke omunye umfowethu yangazi sengilikhohlolana manje uMhlomseni kwase kubamba uMhlomseni uma ke ilapha sithi ke ayiyokhulekelwa lapha yana ukuthi ilapha ngophela kwakhelene nje sekuyahanjwa bayahamba abantu ke bayoyikhulekela uyafika ke lapha na kumnewethu uMhlomseni ubuka esibayeni usekhipha ijongo sana nje eledelelekile alitheniwe nakuthena kanti phela ingonyama ayidli inkomo enamasende noma ngabe imbuzi engaphakuliwe noma ngabe inqa uma ifika lapha ke nje ibuka lenkomo shothi yafikelwa nje yola yathi anithunywa umdlethu lethana lenkomo bathi bayena wathi iyo yodwa nekhaya bathi bethi cha yayisithi kasambe kwasuka yona ke etshathi isigwamsayo yaphikelela lapha yake ekhaya emzini kami ihamba kodwa iyakhuluma kulaba esemotweni ithi mina la kuleli likaMfusi lapha ukhokho wami aze waboshwa aboshwele kuyo lomsushwana ngenziwa nje uma ifika lapha yake inkomo zisesibayeni kunenkomazi enkulu esengwayo ineguqa nje yavele yakhomba yona ke ngesibhamu ishaya umlenze yabheka phela ibingabeki phansi ngesibhamu waphuma ke umkamfowethu uMhlomseni wathi hawu Mdletshe ngabe ngakungenani lapha ekhaya ngaze zobulawa inkomo okuyiyo yodwa edliwa zingane zami inyosi kuDlamini ke sithi ke ulotsholelwe ngehema emdletsheni walilizela umama kaMthethwa wathi yazi yangena inkosi ekhaya wena mawulalela ungathi impela kwakukuhle kanti kwakubuhlungu kunjalo zavela kanjalo lezibongo iqoshwa uDlamini usalwa ukudla ufuza ingulu ubuzalo kwaze nibiphe nje fesinye makhehla nichophe nje nokudla. Ungomunye othe wasebenza naye kwakunjani mhlawumbe ukusebenza naye ngoba uhambe eqala emhlabeni sekunesikhathi wasala kwaqhubeka ngalo umsebenzi wokubonga. Kwakumnandi kakhulu ukusebenza noDlamini ngoba uDlamini uyena owaye nekhono elisheshayo elokuqopha izibongo kwakuthi uHlamvu aseliqophile angitshene ngoba wayekhonze kakhulu ubaba ongizalayo okuningi mangibona ukuthi lude liyongehlula ngangilubhala phansi ingakho bengicisha izibongo zakhe zonke iningi ngilandelanise ngangokusho kwakhe ngangithuka ngifaka nje lo lwahlamvu nalokwakukahle kakhulu ukusebenza noDlamini kodwa kokugcina muva nje ke kanti ke sekusho ukuthi sekukhula kodwa wayesedla kakhulu nje amankwe bevungela ilanga abenolaka kodwa akukho ukuxabana okwake kwabakhulu impela kuye ngathi nje sasebenza kahle noDlamini nobaba uGwala sasebenza kahle noXabhashi uXulu sasebenza kahle inyosi engisebenze nazo noNtombela walapha kwaDabhazi usekhona namanje insizwa ezayike izibonga sasebenza kahle nomncwanga lo okhona sisebenze kahle naye kuBhejana nalensizwa yakwaMkhize ebambelelayo nayo sisebenze nayo kahle ngoba mina uthando lwami ngibathanda bonke abantu abenza lo msebenzi oba iwona mthandazo wakwaZulu engakujabulela ukuthi ngibe ngedwa ongathi mhlanje ngibanjwe ngumkhuhlane
njengoba bengekho nje ngoba manje umkhuhlane sekungema-ke manje umsebenzi omkhulu kangaka wobonga amakhosi ingonyama uma ingena kufanele kubongwe amakhosi izosukuma ikhulume kubongwe amakhosi izophuma lapha ekade ikhona kubongwe amakhosi ngakho nje inyosi ngokwakwaZulu kufanele ngabe ayodwa zizimbili intathu ziqashiwe kwenzela ukuthi uma ingekho le ibe khona le mazi ikhona zonke kwenzeka kodwa nje uyena umuntu obaluleke kwaZulu obonga amakhosi hayi umdletshe inyosi ebonga amakhosi uma ngabe yakwabani noma beyakwabani ngoba iwona mthandazo wakwaZulu iyona nto eletha amandla ohlezi esihlalweni sobukhosi noletha amandla esizweni sonke sobukhosi baZulu kufanele uma kubongwa